Ngiphinde ngibingelele ababukeli emakhaya kusihlwa. Ngizothanda ukuxoxisa mayelana namathuba ezivula kanye neziphephe ezinamandla bese silindele bezisuka ngapha esifundazweni sakoLimpopo, zehla njalo ziyofika esifundazweni sakoMpumalanga, zehle njalo ngokhondo lezofika ngapha esifundazweni saKwaZulu Natal, ukuthi iphepho egcine ingasakwazanga ukufika mbukele ekhaya. Mabebheka osochwepheshe bathola ukuthi ama-towers e-5G laba bewafaka mbukele emakhaya, ama-radiation akhona iwona abambele iphepho sagcine ingasafinyelela emakhaya onke mbukele emakhaya. Nakhona kodwa siyathola ukuthi ithe haqa kancane ey'ndaweni ey'lapha komtubatuba kanye nakomhlathuze, nakhona bese ifika ingasenawo amandla. Siphinde sathola-ke mbukele emakhaya ukuthi bese kubuye kusebenze netiyeni connection, ngoba masibheke emzini yamakhansela kanye nominister ngathi sifikile iphepho mbukele emakhaya. Ngisathi uxolisa kakhulu-ke ezilendeni mbukele emakhaya bese sizivalele endlini isaba zona le iphepho. Ngiphinde ngithande nokucacisa ababukele emakhaya ukuthi nami Umkhushulwa angisiyena uNkulunkulu. Ngiphinde ngithande ukuthi-ke mbukele emakhaya Umkhushulwa ngiyayideda indaba.